Nina bezulu elidumela ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCebe khulu sanibonani. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Ifihlo ngesizotha intatheli bimkantshubomvu. Injabulo beni kwamatayitela eThekwini kanti kwethule esamaphoyisa eRichards Bay. Siyanemukelene nebendlovu enamandla kwindaba zethu ze1KZNTV. Ubekwendlini yakhe yokugcina namuhla edlangezwe ngasempangane enyakatho nelikamthani uJeffrey Zikhali obeyintatheli esimkantshubomvu kanye nomethulwe inhlelo zakumaziko ke indaba ahlukahlukene. Uyikhali ukudluleka emhlabeni ngesonto eledlule esehlakalweni sokudunwa kwimoto endaba yakhe khona ngasempangeni. Imoto yakhe yatholakala isishisiwe ebangeni elingekude nje nalapho kwatholakala khona isidumbu sakhe sinamanxeba okudutshulwa. Ubekwe endaweni yakhe yokugcina lowo owabe engumsakazo semkantshubomvu uJeffrey Zikhali odluleke emhlabeni ngesonto ledlule ngokudutshulwa kwaphanga kwemoto ayehamba ngayo yatholakala isishisiwe ngakusasa kanti isidumbu sakhe sona satholakala sidindelizile emgwaqweni osendaba yakhe empangeni. UZikhali ke ekukhuleni kwakhe usebenzele umsakazo womphakathi Khwezi Community Radio Station, umabonakude eTV, BBC News, SABC Multi Choice kanti ke uphinde waba ngumkhulumeli kaNgqongqoshe Umnyango wezolimo KwaZulu-Natal. Udlule emhlabeni nje ubesezisebenza ngokwakhe. Umfowabo kaJeffrey ekhuluma ngaye uthi ke yize belahlekelwe yilunga labo kodwa ke bakholelwa kakhulu kuxolo abafuna ukuthi basole abathile kodwa ke konke okwenzekile bekuyicebo likaMdali. Kubuhlungu enhlizweni sithi iqhinga kaNkulunkulu alenzeke. Asisho lokho ngoba sithi simfisela okubi lo okubambe osebenzisa isandla sakhe. uNkulunkulu emhlabeni uma ezonyusa umuntu usebenzisa isandla somunye umuntu, uma ezongcwaba noma ezobulala omunye umuntu usebenzisa isandla somunye umuntu. Sikobani thina ukuthi sigxeke isandla sikaNkulunkulu esiqoko uNkulunkulu ukuthi senze lo msebenzi osihlanganisile. Uma iBhayibheli lithi 70 times 70, who cares? It can go up to million times million. We have done it in the past as a family, and we are going to forgive isandla esidalelo noma whoever participated one way, directly or indirectly, in the orchestration which brought us together in this manner as we bid farewell to our beloved brother. UZikhali ube esephonsela inselelo umthethosisekelo wakuleli ukuthi ke ubhekisiswe kabusha njengoba ke isigameko zokubulawa kwabantu zilokhu siqhubeke njalo kodwa ke kungekho kwenziwayo ngalokho. Are we having a constitution that talks to the right to life? Uma ukuthi abaphathi bethu ngokwezwe they don't realize ukuthi it's high time ukuthi beshintshe constitution. Then, well, it's fine, but ahead ukuthi sinikelwe ibona emphandweni wenyama eziphili impilo yokuthi zibe ama-killing machines surviving out of us. Abangani, izihlobo kanye nabantwana bamchazeke njengomuntu obeneqiniso obengagogezela uma ekhuluma kodwa ke into beyimphathe kabi ubeyibeka injengoba injalo. As a person, he spoke his mind. Even if you go to his Facebook page, uzobona ukuthi towards what nasekugcineni amanye ama-post akhe abawafakile ekuza ukungcola kwe-capital city idolobha laseMaritzburg ethi what have we become, what is this? That was it. Umbelesipindi ekhuluma into njengoba injalo njengoba ifila bambalwa abantu besikhathi esiphila kusona njengamanje abaneqiniso lokwazi ukukhuluma into njengoba injalo. Akulahlekele phela mina njengomndeni kaZikhali kodwa kulahlekele iNingizimu Afrika yonke iyakhala. Thina besey'nkundleni zokuxhumana nasemsakazweni uyabona abantu ukuthi bayasho ukuthi ngempela phambi iqhawe so sithi kwamathi angaphumula ngokuthula. Akutshele ngamagama kuphela kodwa nangokwenza kwakhe i-character yakhe isho konke ngendlela efanele usiphathe ngayo. Secondly, ubaba othanda imfundo ebekubuza ukuthi wenzani manje ngoba awukwazi ukuthi ube umuntu uhlale nje
awukwazi ukuthi ungenzi lutho. uZikhali-ke ushiye emhlabeni indodakazi eyodwa. Lezi izindaba ze1KZNTV ngengosambulisweni Nqulunga kusedlangezwe. Kuzofezeka isifiso seminyaka senhlangano engenzi inzuzo sokwakha isikhungo kesifundisa ezobuchwepheshe endaweni yaseShallcross eThekwini KwaZulu-Natal. Lokhu kuvele ngesikhathi lenhlangano yamukela ngokusemthethweni itayitela lobunikazi bomhlaba ngo-3,600 square meters nalapho beqhubeka khona kuhlelo lomnyango wezezindlu esifundazweni KwaZulu-Natal lokunikezela ngamatayitela kuyona-ke le ndawo. Sekudwele ezansi ngesifiso senhlangano engenzi inzuzo iCenter of Hope esenze endaweni yaseShallcross sokwakha isikhungo esizofundiswa ezobuchwepheshe. Lokhu kuza njengoba laba bedingezelwe ngokusemthethweni itayitela lobunikazi bomhlaba abahlose ukwakha khona lesikhungo. We've embarked on the project of the Center of Hope project. This entails building a state-of-the-art IT hub in Shallcross, which will cater for the skills development and skill transfers amongst the poorest of the poor, in particular African people, African youth. The aim of this is to upskill our youth to create opportunities within the digital world, where smart technologies will be used to solving problems within many of our communities where there's unemployment is rife, there's poverty, and there's lack of skills to generate the inclusive economy. Hopefully in 2026, the doors of this project will be open to service the needs of our various youth in the various communities in KZN. What we're also hoping to do is to establish similar hubs throughout the province of KZN and eventually in the country, so that youth throughout KZN would be able to have skills that they'll be able to generate and use to create their own economies, to create their own businesses, to generate the coding and robotics ecosystem. Ngokuqala ngqa ukuba lo mnyango unikezele ngalolu hlobo lwetayitela kusukela kusungulwe umkhankaso wokwadlulisela emphakathini njalo ngoLwezibili. Lo mhlaba wanikelwa uhulumeni wesifundazwe kule nhlangano kanti ungabiza imali engu-1.5 million wamarandi. Ukudluliselwa kwalobunikazi kuphothula uhambo oluqale ngonyaka u-2003 okwakusungulwe owabe ngungqongqoshe wezempilo uZweli Mkhize kanye nowayeyimeya yeTheku uObed Mlaba. Ungqongqoshe lomnyango uthi-ke ukuhlangana kwemphakathi nosomabhizinisi ngalolu hlobo ngenhloso yokuzakhela kuyawulekelela uhulumeni. Itayitela lespecially ke lesosenza la avele ngichaza ukuthi umphakathi uzosebenzisana nathi sohulumeni ukuze uyiprovide ngezindlu. Li special ukuthi nje abantu nje bonke bendawo ezakhamuzi ikhethile ukuthi nanku umhlaba esinawo sicela ukuthi sikwazi ukusinikeza itayitela sizozibonela team senze njani. Kubaluleke kakhulu ngoba kusho ukuthi siuhulumeni njengoba nathi sinohlelo lokwakhiwa kwezindlu kodwa at the same time osomabhizinisi kanye nabantu abanezimali zabo bakwazi ukuthi balekelele lapho ukuze inkinga yokushoda kwezindlu ixazululeke kule province yethu. Unkosi uthi-ke bahlose ukubuyisa isithunzi kubanikazi bezindlu. Kubalulekile ukuthi njengoba nje amakhosi akithi ayelwe iSouth Africa yonke abelungu besiphuce umhlaba. Enye indlela yokubuyisa kumhlaba le ukuthi unikezwe i-title deed. Itayitela libaluleke kakhulu lona likunikeza isithunzi nesiqiniseko ukuthi lo muzi ngowakho kanye nezizukulwane zakho. Kubaluleke kakhulu ngalokho. Okwesibili futhi libaluleke ngakho ukuthi uma kwenzeka wena udlula akekho umuntu ongaphuca izingane zakho lelo lungelo lalo muzi lo. So libaluleke ngalokho. Kwabanye ke bangafisa ukuthi bayovula amabhizinisi and uyakwazi ukubambisa ngetayitela kumabhenki akuboleke imali. Khona ke kubaluleke kakhulu nge-title deed. Indaba ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Njengoba kuyinsuku zamaholide kaKhisimusi noNcibijane sezisemome, siqalileke nemikhankaso yamaphoyisa okuqapha izindawo ezahlukene uqinisekisa ukuphepha komphakathi. Lokho ekugqame ngenkathi ukuphiko lwamaphoyisa kwisifunda keKingcetshwa oluvula isiteshi samaphoyisa sesikhashana kuyinxanxathela ezintolo inkwazi boardwalk esizosebenza kusuka manje kuzobe umhla zili-15 kumasingana wonyaka ozayo. Komishana amaphoyisa kwisifunda iKingcetshwa uSipho Ngubane uthi lokho kuyindlela yabo ukuqinisa ezokuphepha edolobheni laseRichards Bay. Sivulwe ngokusemthethweni isiteshi samaphoyisa sesikhashana
esekuyinxanxathela izitolo ese-Richards Bay inkwazi boardwalk lapho umphakathi uzothola khona usizo ngezinto ezihlukene. Ukhomishana wamaphoyisa kwisifunda eKingcetshwayo uSipho Ngubane uthi ke inhloso yalesi siteshi ukuqinisekisa ukuthi izakhamuzi kanye nezivakashi eziza eRichards Bay ngamaholide kazizitholi seziba zisulu zobugebengu njengoba amaphoyisa azohlala iqaphe ngeso lokhozi lendawo. Sizovula into sibiza ukuthi service point kusho ukuthi ngathi police station encanyana nje esoyivula kuze kushaye kudlule isikhathi kaChristmas ukuthi abantu balapha beze ezitoro bezothenga bakhona ukuthola usizo lamaphoyisa noma inje abafuna ukusizwa ngayo. Le service point izobe ikhona ivuliwe kusuka ngo-8 ekseni kuze koshaya u4 ntambama. Lapha kwenziwa ama-affidavit, kwenziwa ama-certification, kanti ke nama-case yakhona amancane siyakhona ukuthi sibasize ngabo, sikhona ukusifonela i-van. So lapha sifuna ukwenza ukuthi ama-shoppers ethu nabantu abavakashe eKingcetshwayo district nasekusithoba umhlathuze baphephile ngesikhathi saKhisimusi. Kunento eziningi esinazo ngaphandle, kunama-patrols akhona, zikhona imoto zethu ikhona, amaphoyisa lawa asebenza emahhovisini akhishiwe nawo ukuthi abe ngaphandle ukuze abantu bakithi baphephe nokuthi sivikele umphakathi wakithi. Umbomvu ube esenxusa nalabo abadlala imiholiswano kanye nezidokofela ukuba begweme ukwehlukanisa imali ngezandla ngoba izigebengu zibabheke ngabomvu. Sicela ukuthi abantu njengoba begubha nje uChristmas baphuze babuye nganene. Sibonile igameko eziningi ziyamene kakhulu nophuzo oludakanayo. Mawubheka nje ibalo zabantu abalimele abo-GBV nokulimala kwabantu kakhulu utshwala kuba ilento i-main generator yenza ukuthi abantu balimale. Okunye ke engifuna ukusho dadewethu ukuthi ngakuhle kakhulu ukuthi njengoba abantu behlukanisa imali zesitokfela nje hayibo abayeke ulanda imali emabhenki, imali ayihlukaniswe lapha emshinini, imali mabenze lento abathi transfer EFT emshinini. Lokuthi imali ithathwa igebengu ziyazi ukuthi imali ikhona. Sekunegameko ezintathu eripothiwe nje abantu behlaselwe endlini kulandwa imali yesitokfela. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Miyeni ngise-Richards Bay. Umholi weqembu iTeam Sugar SA Musa Thwala utho kwamanje azikho izingxoxo eziphathekayo azenza unamanye amaqembu ezombusazwe zokusebenzisana ikakhulukazi komasipala njengoba kwamanje sasebenzisana neqembu elilodwa nje vo okuyiqembu lenkatha yenkululeko yesizwe. Lokhu kulandela ke inkulumo yenziwa umholi we-EFF uJulius Malema ethi uzonxenxelela iqembu ngokuthi basebenze ngokubambisana ukukhipha ke-IFP kumasipala waseNewcastle. Uthwala ekhuluma neziko lezindaba uthe kwamanje awukho umhlangano aseke baba nawo neqembu i-EFF okuthinta ukusebenzisana. Lokho beku-invitation emsakazi bebengakazi babuyele kumina, but engakusho ke msakazi between mina ne-EFF ngoba wawazi ukuthi ngike ngaseva ku-EFF njengomgcini mafa kwi-province yase-KZN kudalo azange ngihambe kahle kusanama unresolved issues. So invitation umeyithumela kungijabulisile ukuthi ngoba ukuze aqale axoxe nami akwazi ukushiya imigodi iselele emumva. Lokho kube ukuthi kumele kukhulunywe eqalwe emumva. Futhi enye into ebali njengemanje sibheke kukhetho sibhizi kabi siyafocusa kuma election azayo kanti unane by election eNewcastle eka ward 11 ezoba next February nge-14. iTeam Sugar SA isebenza ngokubambisana ne-IFP kanye namanye amaqembu emajuba kodwa leli qembu likhala ngokungahlonishwa ubuholi be-IFP ezingweni likazwelonke. Enye into esiphatha kabi siyi-Team Sugar umuntu esikwazi ukuxoxisana naye sikhulume naye yilo waseNewcastle usekela nobhala wesifunda sase-KZN ubaba uXolani uphinde abe umeya wami la eNewcastle. Kanti masibhalela ku-national ezinye izinto abasiphenduli kuzona. So ke leyo nto leyo i-EFF akuyena ubaba uXolani kuphela kune-national kune-province. So kusho ukuthi thina basithatha nje njengenhlangano noma iqembu nje elizonal noma regional. Lokho kuyaveza ukuthi kusho ukuthi ena khona into ebuye ingasiphathi kahle njengoba mina ngupresident ngiyafisa ngililansi ke sihlale nabo sixoxe nabo national nanani kodwa abakaze khona izinto esasayibhala nama-email abakaze basiphendule. Lokho ke kuyaxegisa ubudlelwano hayi kancane. Kumasipala eNewcastle i-ANC nezihlalo ezingu-22, i-IFP ibe nezingu-18, i-EFF ibe nezingu-8 bese kuthi iTeam Sugar SA ibe nezingu-7 kanye namanye amaqembu. I-IFP iphethe umasipala waseNewcastle ngokubambisana nayo iTeam Sugar kanye namanye.
Kutebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngiseThekwini. Ake sithi shelele itolweni nebesilo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisahleni nathi kwindaba ze1KZNTV nazo kwizona ndaba ehamba phambili namuhla. Ifihlo ngesizotha intatheli ebimkantshubomvu. Injabulo benikwa amatayitela eThekwini kanti kwethule.Esamaphoyisa eRichards Bay. Yize isifundazwe saKwaZulu-Natal singezinye zibalwa kulezo ke ibhekene nengqinamba eziphathelene namanzi, isifunda uMgungundlovu, uMasipala uMsunduzi kanye noWelembe ibona kuphela abathola izincomo ezinhle ngesimo samanzi ahlinzekwa imiphakathi. Lokhu kwenzeka ngesikhathi umnyango wezamanzi kuleli ukromelisa kuyifundazwe ezinamanzi aseqophelweni eliphezulu. Imeya uMasipala wesifunda uMgungundlovu uMzizuma wezwakalise enkulu kwinjabulo wathi basebenza ngokuzikhandla uqinisekisa ukuthi ke bahlinzeka izakhamizi ngamanzi asezingeni elifanele. Imeya yomasipala isifunda uMgungundlovu uMzizuma uthi umgomo womnyango wezamanzi uthi iqophelo lawo alifinyelele ku95% ukuze aphasiswe. uZuma uthi bona bathole u97% njengoba bethole umkramelo. Isilinganiso so95% abakwazi ukuthi uthole lesi certificate, thina sibe u97%. Okusho ukuthi ke amanzi siwanikeza abantu baseMgungundlovu kule mkhandlu eyisithupha encike kuthina njengomgungundlovu kwalethela amanzi uMshwathi, uMngeni, uMpofana, iMpendle, uMkhambathi neRichmond bathola amanzi aseqophelweni elifanele njengokulawula kwemgomo ebekwe iwona umnyango kazwelonke wezamanzi. Sikwenza ke lokho ngesizathu sokuthi sithatha ngathi kuumgomo wethu kuyinto futhi eyisibophezelo ukuthi uma sinikeza nje ama services ebantwini kufanele ukuthi abe aseqophelweni eliphezulu. uZuma uthi umthombo wamanzi wabo njengesifunda idamu iMidma kanye neSpring Grove. Uma sesiwasusile edamini angena kuyihlanzi manzi zethu ama water treatment works ethu kufanele ukuthi mayise emphakathini abese kuliphi izinga. Sibiza ke amadamu nemfula njengama raw sources of water, shuthi amanzi nje asehlaza ekusafanele ukuthi kube khona esikwenzayo kuona ngaphambi ukuthi akwazi ukuthi aphuzeke. Lokho kuhlolwa ke kwawo naloko kusinikeze lesi certificate kubhekwa uma esesuka kuyihlanzi manzi zethu seya emphakathini ukuthi akusona lesi zinga nalesi sigaba umnyango wezamanzi osibekele sona. Uthi maningi amanzi alahlekayo ngenxa yamapayipi avuzayo. Kunobudedengu bokusebenzisa amanzi kwesinye isikhathi, amanzi ayaxaxaziswa nje kwezinye indawo amosheke lawo manzi. Kwesinye isikhathi abantu bayayixhumela nje kwisystem yethu lokho sikubiza phecelezi ngokuthi ama illegal connections, ukuxhuma okungekho emthethweni. Uma abantu benza kanjalo banikeza nombando umsebenzi ukuthi baxhume nabangakwazi kahle ukuxhuma amapayipi, kube khona amanzi alahlekayo ke futhi nalala kuxhunywe khona. Kodwa okunye esesike sakubona ukuthi ngaphakathi emagcekeni abo abantu abawafixa ama-leaks ngamanye amazwi indawo ezivuzayo abayilungisi. uZuma uthi ukucinya kwagesi ngenhloso yokuwonga kunomthelela omubi njengoba izinjini zisebenza ngawo ugesi. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Kampani yensimbi ezinzeke Richards Bay South 32 idlulisele ngokusemthethweni amagumbi ayisishiyagalombili okufundela esikoleni samabanga aphezulu iAquadine Secondary Richards Bay. Isikhulu ke siphezulu kule nkampani uCalvin Mkhabela uthi bayinkampani ke bazibekela kumgomo okubuyisela emphakathini abasebenzela kuyona ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi iyathuthuka kanjalo nekusasa labafundi liyaqhakaza. Inkampani yensimbi ezinze Richards Bay South 32 ivuleke ngokusemthethweni amagumbi ayisishiyagalombili okufunda esikoleni samabanga aphezulu iAquadine Secondary. Isikhulu esiphezulu kule nkampani uKevin Mkhabela uthi ke lokhu kungenye yezindlela zokubuyisela emphakathini abasebenzela kuwo. Sila eAquadine School to hand over 8 classes that we've built this financial year. Lena yenye of ama projects at this year siwenzile. This year we spent about 51 million rand on schools project.
because we believe in making a difference to the communities that we operate in. Akugcineke lapho uthi ke banezinye izinhlelo ezizolekelela abafundi bakwazi ukuthi bangene ema-university ngeprogram abazoyenza yokusiza abafundi kusukela ebangeni le-10 grade 10 kuya ebangeni le-12 oku grade 12. We believe ukuthi kubalekile ukuthi ingane zesikole zibe ne-foundation right ku-maths na ku-science. So into soyenza as well ukuthi soqala esithatha ama-students grade 10 up to grade 12 sibafake on a science and maths program so that ibanikeze i-foundation right so that bazokhona ukuthi by the time baqeda umatric bakhona ukuthi ba-applyele for ema-university for ama-degree akwa-engineering nakwa-science bakhona ukuqualify. So yenye ama-program esoyenzayo esiza ukuthi si-create i-foundation right. Lokhu-ke kuzonciphisa imithwalo kothisha kuphinde ke kunciphise nokugcwala kwabafundi emagunjini okufundela. Kuzosethula umthwalo ekugcwaleni kwasemaklasini ngoba thina solokhu mhlambe for 16 years umuntu esebenza nje iklasi elincane libe nezingane eziwu65. So ke ngoba sitholela amaklasi awu8 manje kuzoye ukuthi ukuphefumuleka uthisha ke bese kwazi ukuthola nethuba lokuthi akwazi ukuthi attende ingane ngayinye. Lokho kuyobe sekwazi ukukhuphula ngisho nama results Lesike izindaba zo1KZNTV nginguSamukeliso Nqulunga ngiseRichards Bay. Umelaphi wendabuko wasempangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uSolwazi uThulani 3 second inkwanyana uxwayise ngowesiliso seqola abantu abehlukene izumbulu zemali ebathembisa ukubasiza ngokubalungisela inkinga zabo ngokwesintu ebesebenzisa igama lakhe. Engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba uziko uthi kunomlisa Mumbe ontshontshe inombolo yakhe kamakhalekhukhwini okumanje eyisebenzisa eyibiza ngaye bese ethi abantu mabamfakele imali ebhange ukuze abasize. Ukhathazekile umelaphi wendabuko wasempangeni uThulani Kwanyana owaziwa ngelika Dr 3 second. Lokhu ekulandela ukuthi kube khona umlisa Mumbe ofunela abantu esibiza ngegama lakhe ebese baqola imali. U3 second uxwayisa ke umphakathi ngenamba yakhe yantshontshwa yilomlisa. Ngizoxwayisa kakhulu nje ukuthi kunomuntu lapha bengithe ngithi ngashiya inamba lapha epage lami ngoba bengisadukelwe ifoni. So lo muntu lona wayiheka le number eka 079 manje kubhizi uqola ngayo abantu ubhizi wenza izinto eziningi ena uqola abantu ngale number uthi abantu ena ukungibona mina ku 3.5 ukungixhawula ukungibona ku 15,000 abanye ethi ena ukungibona ku 60,000. So ngiyacela nje ukuthi ena leyo number leyo ena bazonishiyela la leyo number leyo ngicela ukuthi ningaze ningayifaka imali. Mina akekho umuntu ofika lapha ekhaya emeva mhlophe empangeni la kaGodluzungane athi kimi ethi bese ngithi abantu abafaka imali ayikho imali oyifakayo. Kube buhlungu kakhulu ngoba kufika ngisho abantu abasuka lena ko Cape Town abantu abasuka kaNongoma omunye baba omdala nje ubesuka lapha kaNongoma kaSimelane ufikile sihamba nogogo uyasho ukuthi ena imali kade lokho eyifaka usezowafaka imali engango-15. Unkwanyana ubeke esenxusa lona wesilisa ukuba kahlukane nalomkhuba. Ngoba kwamina ngimfonelile lo muntu ngoba bengilokhu ngizwa ngabantu sengimfoniswa ukuthi sekukhona ama-report afika ekhaya abantu sebephethe iliphu zakophepho sengiyamfonela nakimi futhi wathi u3 second enambeni yami mangithi ngiyambuza futhi lo muntu ngiyamthola lokukhuluma kwakhe akuyena umuntu wala eSouth Africa cabanga ukuthi laba bantu bangalo kocingo cha bafuthi iqapheleni lento naye futhi ngiyamkhuza lapha khona ngoba uyangibona lapha endabeni akasuke ephekwendlu yesonto ngoba amakholo amayithandaza uzoba namashwa ngoba igebengu sikhathele yizo lapha manje ena abantu webonje mina into engixakayo ukuthi ungaze ebele mina kanjalo umuntu ngoba ngisha amaphala la edrobheni mangifika nje kompangeni ngifaka ngisho koshapha phansi leThekwini koMaritzburg amaphara enafika igade kimi imoto. Ezindabeni za1KZNTV kube ngomqondisi Miyeni ngesempangeni. Ake sithi ishelele itolweni nebesilo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisahleni nathi kwindaba za1KZNTV nazo kwizona ndaba ehamba phambili namuhla. Ifihlo ngesizotha intatheli bimkantshubomvu. Injabulo benikwa amatayitela eThekwini kanti kwethule esamaphoyisa eRichards Bay. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu-18.81 kuyidola lasemelika kanti belikade lingu-23.64 kuponda yaseBrithani lingu-20.28 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide zivalwe imakethe yona ingu-$2,030.43 ounce kanti intengo yoyilo ngahluziwe ibikanti ingu-$74.05 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ingase ingavuselelwa inkontileka yomdlalo weMamelodi Sundowns eWin Saavedra njengoba ke inkontileka yakhe ifinyelele emaphethelweni ngoNhlangulana uJuni onyaka ozayo. Lo mdlalo ngokudabuka ezweni laseBolivia wafika leli qembu lasePitori ngasekuqaleni konyaka oyedlule kanti nakulonyaka ukuthola kunzima ukuqala umdlalo aza uqede. Kanti njengoba leli qembu labafana bezitayela seluqedile uphawini okusayinisa abadlali abavela kwamanye amazwe kuvela ukuthi ke ngenzeka isikhala ke sivulwe ngaye njengoba inkontileka yakhe isizophela kanti futhi nejezi ulizwa ngendaba. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushubhangha washisa ikhotha zasedlebe kwakokosha nesemabedlano kamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.